nokhozi ukhozi olumaphiko, phakamisa iphiko lakho singene, sizifihle kuwe dwala labadala. Nqaba imbe asinayo ngaphandle kwakho, esingazifihla kuyo thina abampofana bakho. Kwakungani uShembe elinganisa uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba nokhozi olumaphiko? Ungabi upholi empilweni. Upholi ukhuluma kakhulu kodwa awukwazi ukundizela phezulu. Kodwa ukhozi luthuli lunamandla okuthinta isibhakabhaka. Ukhozi lundiza lodwa phezulu. Ukhozi alundizi nezinyoni ezincane. Qhelelana nabantu abanomqondo omncane, labo bayakwehlisa ezintweni. Ukhozi lundiza nokhozi. Kunesisho esithi abantu ohlezi nabo bachaza umuntu ozoba nguye kusasa. Yiba nabangani abahle ngezenzo. Ukhozi lunemibono. Ukhozi luyakwazi ukugxila entweni ekude engaba ngamakhilomitha 5. Lungakhathazeki noma ngabe kunaziphi izingqinamba kuleyo ndawo. Kodwa ukhozi ngeke lususe ukugxila kwalo kuleyo nto, loze luyibambe. Okusho ukuthi iba nombono noma inhloso empilweni yakho. Noma ngabe iziphi izingqinamba ohlangabezana nazo nezinselelo ohlangabezana nazo ongabhekana nazo empilweni, ungadikibali, uzophumelela. Ukhozi alunavalo. Ukhozi lingumphikelela entweni. Noma ngabe inkulu kunalo, luyohlala lulwa noma luyibuyisele endaweni yalo. Abantu abaphumelelayo, abantu abangenalo uvalo, babhekana nezinkinga nezingqinamba bazihlule. Ukhozi luqinile, lunamandla. Ukhozi luthanda isiphepho. Uma amafu ehlangana liba nokujabula. Ukhozi lusebenzisa umoya wesiphepho lizikhuphulele phezulu. Uma luficana nomoya wesiphepho luphakama ngawo luye phezulu
kwamafu. Lokhu kunika ukhozi ithuba lokutshuza lunabise amaphiko alo lapho zonke izinyoni zisuke zizifihle emagatsheni emithi. Abanqobayo abasabi izingqinamba abahlangabezana nazo empilweni. Kunalokho bayazamukela mese-ke beyazisebenzisa ukuzuza ulwazi. Ukhozi aluyidli ingcuba noma into ezifele, aluyidli inyama ezifele. Ngamanye amazwi, ukhozi aludli noma yini, kodwa ludla inyama elizibambele yona. Okusho ukuthi ungahlali entweni esiyadlula. Inkathi edlule, beka phambili okumele ukwenze. Shiya inkathi edlule. Ukhozi luyazilungiselela ukuqeqeshwa. Luyazisusa izimpaphe ezithambile esidlekeni ukuze amatshwele angatholi ukuthokomala kodwa alangazelele ukundiza. Gcina ephumile andize ngoba kungemnandi ukuhlala esidlekeni. Lokho kusho ukuthi ishiye indawo yakho ethokomele. Akukho ukukhula uma uhlezi ndawonye. Ukhozi luzigcina luyingqabavu. Uma ukhozi luba ludala, izimpaphe ziba lula mase lungabi nesivinini futhi lungakwazi ukuya phezulu. Lokhu kulenza lube lula futhi kungalenza life. Ngakho luyayeka ukuhamba ibanga lindiza ezintabeni. Luyaxebula izimpaphe emzimbeni bese liphula umlomo walo ematsheni kanye nezinzipho zalo kuze kuphelele konke ematsheni. Liphuma igazi, lokho kuyisigaba esibuhlungu kakhulu empilweni yalo. Bese luhlala endaweni ecashile kuze kumile izimpaphe ezintsha, umlomo omusha, izinzipho ezintsha. Mase liyaphuma futhi lindize kakhulu kunakuqala. Lokhu ezimpilweni zethu okusho ukuthi ngezinye izikhathi sidinga ukuphumula sishiye okudala siqale okusha. Noma ezingenawo umthelela omuhle ezimpilweni zethu kumele sizisuse kuthina noma kubuhlungu. nokhozi.